Yes, guys, mostly conversation yawo wonke umuntu because ngilandela na ama 2K but ngiyazi le message ibhalwe umuntu omdala. We Malinda ngizokurespondela kule lento yakho. Mina ngibaphilela abantu. Yezodale. Mina ngibuki ukuthi ubani uzothini mangenza ukuthi mina nginayo into empilweni yami engayithenga ngithengela ukuthi ngifuna abantu babone ukuthi ngiya-afforda. Anginayo mina into engithe ngiyanyakaza khane kuzobonakala ukuthi kuwukuthi. I think also ingakho ngikwazi ukumela icontent yami yasembhedeni. Abantu abaningi bebone ngathi mawukhuluma ngokulalana into ebhedayo while wonke umuntu omdala 99% bayalalana. Kodwa yekho befuna ukukhuluma ngakho bayasaba. Because mina nginandaba ukuthi umuntu uthini ngihlala la ngithi asikhulumeni ngakho. You understand? Ake sikhulumeni ngama-tattoo. Okokuqala ama-tattoo ngiqale ukuwenza ngemali yami. Angizange ngize ngiboleke ngumuntu bese ngiwumuntu omdala. I think ngiqale ukwenza nini maybe 5 years ago. Ngemali yami sengisebenza. So bengabhekile imali yabazali, bengahlala ekamerweni ekhaya. Bengihlala kwami, ngaqala ukwenza i-tattoo sengilotsholiwe, ngashada. Yes, ngase nje ngangikuwo impela umshado ngalotsholwa, ngasebenza, ngakhipha imali yami ephaketheni, nginayo umkhwenyana ngihleli naye endlini. You understand? Ngahamba ngokwenza ama-tattoo. Ngasuka lapho ngadivorsa. Mangiqeda ukudivorsa ngathola enye futhi indoda eyana yangifaka iring yangicela umshado. You understand? So ke dali ngifuna wazi nje ukuthi abantu abafani, abanye ba intelligent bafundile baya understand ukuthi nawe uma uhamba esaloni yofaka uphorishe ekhanda akusiyi indaba yami. Mawucijisa la kuzobe ngathi unempandla uyoyenza. Cha ke akuyona into esesingayinaka. Mawuhamba wena ubona usifanele uyogcaba emzimbeni wakho. Uye enyangeni ufake inhlanga. Cha kusiyi indaba yami ngoba nami nginendaba zami. You understand? Mangifaka ama-tattoo lana kunamadoda understandayo ukuthi it is just tattoos. They don't mean anything, but kumina they mean something. Ingakho ngafakile. Empilweni kunabantu abasontayo, kunabantu abangalithanda isonto abathanda amadlozi. Kunabantu abangawathanda amadlozi abangafune lutho. Sonke nje kumele sihloniphane ukuthi ubani uthanda ukuthi ubani akakuthanda ukuthi. And wonke umuntu omdala njengoba siphila nje kulomhlaba yenza into efuna wena. Uyabona mangabe ufa njengoba nje umention ukuthi omakhelwane bambathini emakhaya nginama-tattoo as if khona into errong. Mangifa emakhaya boza ngebephathe ngisho iBrightpack ukuthi emakhaya ke bakhona basacabanga ukuthi bayokhipha isipheko. Kodwa nje isikhathi esiningi abantu sebeyaswenka manje bafuna ukuposta ku social media bathenga imswenke emisho ukuthi kade beyemncwabeni bayakungcwaba bakufaka egodini mase beqedile bayakhohlwa wena. Uyabona labo makhelwane ongitshela ngabo ukuthi bathini omakhelwane nabantu basemakhaya abangiphakeli abanginiki ngishuzuka. Mhlambe kwabangiphakela abake bathenga iproduct yami hayi futhi bonke ke laba abake bathenga iproduct yami abanankinga nama-tattoo ngoba they wouldn't buy iproduct lengiyidayisayo yokulalana if bebe nenkinga nami sequ sami nama-tattoo ami. So laba bangaba nenkinga ke umakhelwane ngicabanga ukuthi nawe futhi ilaba bangangenzeli lutho enganandaba nami nabo. Yabona le nto leyo bese kuthi kokunye ngikutshela engeke ngikusho futhi engihlale ngikusho awukwazi ukuthi wena ungabuka mina uthi emakhaya bathini kuthiwa nemakhaya nawe mawusuka umithisile especially emakhaya bese ungasayilobola ingane yabantu ungasayondli ungasenzi lutho bese uyaqhumeka kwenye intombazana. Yayibaye bathini ngaphela manje sengathi siyahlulelana mina nawe. Uya understand usubone ngathi emakhaya bangcono umuntu nomuntu uphila ngendlela aphila ngayo. Abantu banamaphutha akusilo kodwa iphutha leli makuwukuthi iphutha phela uNkulunkulu sezongijaja mangabe ngishona njengoba nje nani nilala nilalana ningashadile kuyisono lokho nakuJehova usebenzisa ithempeli laNkulunkulu. Uya understand so nithi uyaphuza utshwala uyabhema ugwayi wenza yonke into kuyithempeli laNkulunkulu. Nami ngokwami kuyithempeli laNkulunkulu ngihambile ngawufaka ama-tattoo and it shouldn't bother anyone if isono lesi ngicela ukusenza nje in peace bakwethu.
If ama-tattoo ami ayisini ngabe ayisono komakhelwane ayisono phambi kwaJehova ayisono ngiyekeni phela ngibe ngi-enjoye nami njengoba nani nonke ni-enjoya baya-enjoya bamithisanayo bamithissane bengashadile lithi iBhayibheli phela fanele niqale nishadane before nimithisane bamithisana ingane ayisahlawulwa khona emakhaya ingane ezincane ayisahlawuli hayi nengane ezincane kumithiswa nengane ezincane manje ayihlawulwa azenziwa lutho abanye bayadlwengula benza yonke into ngikhuluma ngakho emakhaya. Manje mina sengizohlala ngingayiphili impilo yami ngoba nakho ekhaya ilehluhluwe emakhaya ngingaphili ngoba nakho kusemakhaya ngobani ngihlangana naphi ngingenaphi ngizomisa impilo yami mina ngemali yami ngoba phela ama-tattoo lawa bengenzoba wengane yami ambale ngawakhokhela and ingakho ngaze ngamitha. You understand? Phela kune type yawo wonke umuntu wena nje ngeke uzobe i-type yami umuntu wasemakhaya ngeke azabe i-type yami. You understand? Ngoba ngeke azange understand. I'm well traveled. I travel the world. And ngeke azange understand umuntu ongatraveli as well because ngizothi mangabe ngihamba isonto lonke nginendoda ithi mengangithola ifoni ije sengiqomile kanti umuntu otravelayo uzokwazi ukuthi mawutravel ubuye ungabe nayo i-internet ubuye ube nezinkinga ifoni ivale ungakwazi ushinda indawo yokucharge. Uyanathe kunezinto ezikanjalo nami angibhekile ukuthi ngalotshelwa umuntu wasemakhaya ngishada umuntu wasemakhaya. Uyayizwa lo ingakho nje isikhathi esiningi ngitshola nabelungu. Yebo lo nto le mase ukuthi ke yasidala nje kuningi bakithi kuningi ngiyakufisela nje nawe engathi ungaphila impilo yakho because le comment iyakhombisa ukuthi hawu bakithi uenjoy life yakho awukwazi ngoba ugade ukuthi umuntu uzothina abantu bazothina mawenza 1 no 2 no 3 nakho ke futhi okunye ngifuna ukukufundisa kona umlobola usi achievement baningi abantu abalotsholiwe abashayo ekulotsholeni baningi abantu abashadile abashaye emshadweni umlobola usi achievement. Ukulotshola kusi achievement akusiyo ngisho into ngithi mangabe ngicela mangithi ngibiza uJehova wami mangimemeza uNkulunkulu ngibiza ukulotshola never akusiyo ngisho into ngithi mangilayitha ikhandlela ngithi inkosi ngibuke inkosi uyangazi ngifunani bese ngithi inkosi ukhumbule nomshado ufuna imali ufuna ukuzondla ufuna ukondla ingane zami eningiyazondla ingane zami. You understand? Le apartment engihleli kuyo ngirent 10,000 la eFinland eEurope ngemali yami nginemoto lapha imenthenwe yimina yenzikhokhelwa yimi ngemali yami. That's what I pay for. This is my achievement. You understand? Ngine business la lempeso ngiphinde ngibe la social media. That is my mina we achievement. Ngiyatravela. I've been in 39 countries and I'm still traveling. Ngibuya go Greece, go France, go Italy, go Switzerland, go Russia, go Zimbabwe, Zambia, Botswana, yonke sami ngafika phi Hungary, ungacanga iBudapest, maningi ama country, Greece, ngeke ngazi ngisho ukuwaqeda, ngeke ngazi ukuwaqeda maningi, Thailand, kuningi ngemali yami. Mina kuyi achievement lokho. This is achievement. So biyeke ukuyixaka mina ngeke ngihlale ngayiphila impilo yami ngoba nakho ngithi ngeke ngilotsholwe. Kwanakho ngithi ngilindi lotsholo. I've been lobolad. Imini ngamshiya ex-husband. Yes? Lo bawenganami lo umlungu lo enginayo imina sekubhukhwa yonke into venue kwasani sengilinganisa nengubo zomshado kwaba yimina uthi yazini ngisanda kuphuma komunye umshado. Bengicela ukuthi ngiyume kancane angikho ready. You understand? And ngifuna ukukutshela lokho ngisazophinde futhi ngishade. Ngoba uJehova engimthandazana engimkhulekayo akusiyo nowakini. Yes? And impilo engiyiphilayo does not matter. Mase kufika indoda yami ethunyelwe umdali iyofika ngoba isuke ithunyelelele ifike ingishade nama-tattoo ami. And let me tell you something else. Ngenze ukuthi nayo iyofika inawo ama-tattoo. So mina I'm not gonna limit myself life in. Ngoba nakho ngithi there is everyone for everyone. Khona abantu there is everyone for everyone. Awungise type yakho kodwa ngiyitype yomunye umuntu. Khona nje abantu abamodern manje. Ngisengikhuluma ngamaZulu ke. AmaZulu amodern anezimali zawo aright anama-tattoo. Asime ngibuka achazeke. You understand le nto leyo? Amanye achazona achazeka eshadile. Abone ukuthi ngiyakwazi ukungithatha. Amanye ngiyajola nje nawo. Sigcine singashadanga. Indoda yami iseza and mase sifikile ngiyibona sifikile eniyongilobola ngishade. Manje ngicela ukuthi nawe uyiphile impilo yakho. Uye ukucabanga ukuthi abantu bazothini. Ulive uye kuphilela abantu uzobona uzoba happy. Yes, uzojabula uphila impilo yakho njengami. Hey mina ngijabule mina ngiphila my life I'm living. Ngakhohlwa ukuthi ungifollow. Be right ke. Niye kuphilela abantu bakwethu niphilele nini. Be right.